iMamelodi Sundowns izongena emlenzeni wesibili wequarter final yeCAF Champions League ibhekene neExperience ihamba phambili ngo-1-0 abawuthola emlenzeni wokuqala. Baphinde bahlomula ngokuba khona kukaMiguel Cardoso ebhentshini labo. Lo mqeqeshi wasePortugal uholele iExperience komanqamo lomqhudelwano ngosizini edlule futhi wazi kahle ukuthi yini edingekayo ukuze uthole umphumela emidlalweni onzima wangaphandle njengalo. Ukudlala ngokulingana kwamagoli kunganele ukuthi Sundowns ikwazi ukungena kuwandulelo wamanqamo ngenxa yegoli likaPeter Shalulile abanqobe ngalo eLoftus Versfeld ngolwesibili olwedlule. Kodwa ngokusho kukaCardoso iqembu liye eTunisia kuyovikela ukuhola kwalo. Uxolisa ngokuthi iExperience iyiqembu elikholelwa kakhulu kubusuku beChampions League futhi elinomlando wokuguqula imiphumela ikakhulukazi ekhaya. Ubese chaza ukuthi ukuya khona uthembe ukubabamba ngedraw kungaba yingozi ngoba iExperience izobe inamandla kakhulu phambi kwabalandeli bayo. Nakuba umqeqeshi wabo ezethemba uCardoso uthe iSundowns nayo izothile futhi isimngomumo ngoba uyawaqonda omabili amaqembu nalokho iSundowns engakwazi ukukwenza. uCardoso ubuye wakhuluma ngesidingo sokugwema ukuba izilima. Ulindele ukuthi iExperience idlale ngendlela ehlukile emlenzeni wesibili. Wathi abadlali bakhe kumele bazilungiselele ikakhulukazi ngemizuzu yokugcina uma amaqembu ebambene phezulu. Ugcizelela ukuthi imidlalo yeChampions League idinga abadlali abanamava nabagxilile, hayi laba abathukayo uma bengaphansi kwengcindezi. Uthe yize iSundowns ifuna ukunqoba kodwa kumele ihlakaniphe. Ukuhlasela ngokunganaki kungaholela ezinkingeni futhi kuyilapho iExperience iyingozi kakhulu khona. Uveza isidingo sokuhlasela ngesikhathi esifanele nokuvikela kahle uma belahlekelwe ibhola. Ubalule nokuthi iSundowns kumele ibe nolaka ngesikhathi idlala imidlalo ehlukene. Wakhumbuza ukuthi iExperience kuzomela iqikelele ngoba iSundowns ingabaxebula noma yikuphi ngisho naseTunisia.